Logogo esingeke samdalula igama lakhe ukumvikela uthi wayelele nabanye abazukulu bakhe ngesikhathi ebona kungena okusamlilo ngefastela. Ingane ngayidonsa ngeingalo ngayiphosa phandle ingane lezi indala zadideka ukuthi ugogo kuphosa phandle yini kwenze njani ngathi phumani kuyashala endlini ngaphuma ngase ngiphumputha lokho kodwa okungane ngakuphumputhe sengibuya phandle ngakubuza ukuthi kuphi khona ngase ngibuyele endlini futhi umlilo futhi ngase ngudonsa ngikhiphela phandle. Lo mlilo ucekele phansi yonke impahla kagogo kepha uthi ubonga ukuthi wasinda nabazukulu bakhe. Umbhede, ikhabethe, konke, usofa, zonke nje impahla zasendlini zasha zonke kwaphela lutho. Impahla izitsha ezifayo zaqhobesheka zonke. Imeya yaseBaqulusini ingenelele kulolu daba ngokwakhela ugogo indlu. Yizo ke lezi insalela zendlu yomndeni wamasondo okuyona ndaba belele kuyo ekusukini bango lesithathu kuzosabe kulesine lapho khona okwathi intatha bavuswa ukuzwa nephunganyana lika petrol nomsindo wawuphandle kanti sekuqala kwempi eyagcina iqede wonke umuzi kwashaka. Ngakho-ke njengamanje sizama ukwenza imizamo ukuthi sibelekelele ukuvusa ikhaya ngoba akho lutho abasala nakho nje akukho lutho ilokho abekugqokile kuphela nengutshana ugogo akwazi ukuphuma nazo ehleli nabazukulu phandle. Njengamanje-ke inkinga kusasa kuvulwa iy'kole sinomsebenzi njengabaholi ukuthi iy'ngane ey'buyele esikoleni zine-uniform zine-stationary kodwa futhi kufuneka sibelekelele ukuthi umuzi uvuke. Sicela nombaniko nosizo ukuba aphose sizozama ukwenza imizamo ukuba iy'ngane ziqhubeke yifunde ukuthi nawo wonke umuzi uqhubeke kube khona. Akekho osabushiwe mayelana nalesigameko, amaphoyisa ayaphenya.